Inhlansi Yothando, yethulelwa uSiphesihle Nonhle Zulu. Isigcawu seshumi. Kuyoshaya ihora 9:30 ekuseni. Iningi labantu lase liyiqedile imisebenzi abayenzayo isikakhulukazi lena eyayizobakhiphela phandle njengoba namhlanje kwakube nezixwayiso zelanga elizobe likhipha umkhovetsheni ey'vela kwabesimo sezulu. Iningi-ke lalapha ey'ndaweni zasemakhaya lisayilalele imisakazo futhi lisakholelwa kuyo. Nongayizwanga indaba usadluliselwa ukuba namhlanje zithini iy'xwayiso. Lokho-ke kwenza ukuba nabavukayo baye emasimini ukuyolima nokuyohlakula basheshe bavuke namhlanje ukuze lizothi liqambe liphakama ilanga kube kuwukuthi wonke umuntu useqedile azokwenza phandle. Angene uMaNtombela lapha exhibeni ayilahle lapha phansi engasandlalanga necansi. Hhuwe bantu laze lashisa ilanga mpilo. Hawu, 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 hawu. Hawu, yini weNkulunkulu wami sesoneni kangaka? Ahleke uNompilo. Hhayi cha khona-ke hhayi yabona namhlanje uma kuthiwa likhipha umkhovetsheni kushiwo into enjena. Bathe ubani weNompilo lapha emsakazweni? Angazi noma bathe, angazi noma bathe u-39 kulapho nje mama. Oh hhayi cha kufanele-ke lishise kanjena. Awungiphuthe amanzi wengane. Asukume uNompilo aqonde emsamo afike athathe ujeke phezu kwetafula lokuzakhela. Ahambe aye ngasemnyango esigujini esasilapho, agobeke athele amanzi lapha ejekeni abuye anikeze umama wakhe. Awaphuze wonke uMaNtombela amanzi. Adonse umoya ngasekugcineni. Hawu, kwathi damu. Aphume uNompilo ame lapha phambi komnyango. Siyamthanda, we siyamthanda. Ma, uSiyamthanda esabela le mgodini abashisela kuwo izibi. Wozani nobathathu. Sambeni Asanda. Asukume u-Asanda abambe u-Enzo njengoba yena engakakwazi ukuhamba kahle. Bahambe-ke sebelandelana baze bafike lapha phambi kukamama wabo. Athathe ingane yakhe encane u-Enzo ayiqabule. Nami mama embeka phansi u-Enzo aqukule u-Asanda naye futhi amqukule. Wona usuyinsizwa usafuni. Esho embambatha uSiyamthanda lapha ekhanda. Angene nabo lapha endlini ebaphuzisa amanzi ayiphuma esiqandisini. Khiphani ilanga ingane zami liyashisa. Siyamthanda ukade iy'ngane ingadlali elangeni nidlale emthunzini niyezwa? Yebo mama. Baphinde futhi abantwana bayiphumele beyoqhubeka nesiko labo. Heyi mama, yazi-ke namhlanje ngiyakholwa ukuthi njengoba lishisa kanjena nje izinto zizosivuna. Mama, phela uyakhumbula ukuthi umzungezi wemizi yamadoda ubulewe kabuhlungu. Kufanele bakukhokheleke ababulali bakhe lokho. Qinisile-ke lapho Mpilo. Mama, namhlanje kufanele uzwe lezi zinduku zakhe ezintsha obuye nazo le kwaNongoma. Futhi-ke yazi-ke namhlanje impela kufanele kube njalo. Mama, yazi ukuthi asihambeni siyokha imifino engadini. Ngiphelezela, ngizoyikha mina imifino. Ngenzela ukuthi lithi liqambe liphakama kakhulu ilanga sibe sekuwukuthi sesiyayihluba senzela ukuyipheka. Asukume uNompilo ethatha indishi lapha emsamo. Baphume-ke nomama wakhe baze bayofika engadini. Adunuse uNompilo akhe imifino. Bemane bexoxa, uma nivuka akhulume. Ho ntombi, cha likuphethe kahle bo leli bomvu lakho. Hhayi cha nami ngiyabona seliqhubile-ke nje futhi. Hhayi cha yazi ngikubonile phela nayizolo ntambama uqeda ukugeza. Uyazi umuhle nje ebusweni usulekile. Bahleke. Lukhale ucingo lukaNompilo lapha ekhukhwini lephinifa. Alikhiphe abuke lapha ebusweni balo. Qede athi ukusuka eduze kukamama wakhe. Sithandwa sami, hawu uyaphila mntwana womuntu? Ngiyaphila sithandwa sami wena? Ngiyaphila nkosazane. Eish angisakwazi mani umuntu ushawa amasenti. Hawu sithandwa sami, yo awazi ngijabule kanjani Nkanyiso. Hawu. Hhayi nami mama ngiyathokoza, ngiyathokoza mama Hayise. Hawu uyazi-ke ngiyaxolisa bakithi ukuthi phela njengoba nje nawe wazi ukuthi umuntu akasebenzi kumele kube nzima ukuthi sihlanganise okokushaya futhi-ke nje nemali yami lena yomahlalela hhayi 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 kulezi iy'nyanga iyala. Hhayi kulungile. Hawu kodwa nje angisakwazi inkumbulo isingibulele. Nami mama ngishawa yiyo inkumbulo, ngikukhumbule kakhulu. Manje ngifike ntambama, ngifuna ukusho lokho-ke, ngizokulanda ntambama. Kulungile, ngizobona ngawe-ke. Hhayi cha, kulungile sithandwa sami, ngiyakuthanda yezwa. Ngiyakuthanda nami futhi. Aluvale uNompilo ucingo esemamatheka. Asondele kumama wakhe ayafika ame lapha eduze kwakhe. Mama, ntambama ngiyahamba. Uyaphi nontombi? UNkanyiso uthi ena ucela ngize ngizombona. Ho, ayikho-ke phela lapha inkinga. Kuzomele ukuthi usheshe wenzeke khona ngizothi uma ngabe sengikususa lokho ngikususe usuphephile ngane yami. Cha, kulungile mawami. Baqhubeke-ke bayinquntanqunte imifino lapha baze baqede. KukwaMlotshwa, wayesefikile kuMbali emva kokuba ethole umlayezo obusuka kuSenzo umazisa ngelokuba makakavele ngapha ekhaya njengoba edingeka kunomhlangano. Lokho-ke kumenze uMbali wasukela phezulu njengoba azi ukuba ukaMagubane umthanda kangakanani. Uhleli lapha phansi ecansini kanye naye ukaMagubane. Lapha-ke kwakulokhu kuzungeza umshini lona okhipha umoya opholile. Kwase kupholile lapha endlini. Aphinde futhi uSenzo udaba aluqale alwendlalele kahle. Ngasekugcineni-ke anikezwe noMaNkosi ithuba njengomama wabantwana. Abingelele uMbali ebheke phansi kanjalo. Bavume bonke endlini. Abuze impilo baphile. Athokoze ngokubona abazali akade wabagcina. Hawu, ngiyathokoza bazali ukuthi nje siphinde sibonane bakithi. Hawu, siyathokoza ntombi yami. UkaMagubane ebuka uMaNkosi owayehleli lapha eduze kwakhe. Yikho nje ukuba uNoma yena-ke uqhuma ukungabi bikho kulo mhlangano. Yebo, njengoba ubaba kaSne esho nje, sinenkinga ekhaya kaSnelizwe. Eyi, kamuva nje umntanami uphila impilo engingayazi. Sekuphele amasonto amathathu ngingamazi ukuthi ukuphi. Futhi-ke esikoleni bashilo bathi sebeyasola ukuba usengene ey'dakamizweni. Hawu, yeheni weNkulunkulu wami. Hawu, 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 hawu. Yeheni. Umama-ke uze waqoka ukuyohlola. Ilapho-ke kufike kwahlaluka khona ukuba kufanele enzelwe isiphandla salapha ekhaya, aphinde futhi enzelwe nomhlonyane. Engazuthi khona angazi noma u-anti noma embethe, ubabekazi wakhe umembethe. Ehheni, nginayo mina ingane eyaphuphuma yentombazane, futhi-ke nangale kwengane eyaphuphuma. Ambuke, aphenduke ukaMagubane abuke uMlotshwa, bakhulume ngamehlo okuthile, qede angabe esaqhubeka ukaMagubane nenkulumo. Bavumelane-ke ngokwenza iy'nhlelo zalo mhlonyane ukuba uzokwenziwa nini. Cha, uma simthola nje ngizobuya naye sezoqala ukugonqa, kwakusho uSenzo. Mawakhe, asihambeni-ke ngikuphelezele ngikubuyisele ekhaya. Asukume uMbali owayesebeke umhlonipho lapha emahlombe, athi ukuwulungisa kahle, ehambe egobise amadolo okwakuluphawu lokuhlonipha abazali bakaSenzo. Ubheke phansi, bahambe baze bazophuma phandle, babukane ngamehlo ayekhuluma. Athule uMbali angaphenduli. USenzo, umuhle yezwa. Ngiyabonga. Iyakufanela nengubo yakho. Ngiyabonga. Behambe baze bafike emotweni, azivule uSenzo isicabha angene uMbali. Ajikele ngapha kwesakhe azivule futhi agibele naye. Namhlanje kwakulusuku olukhulu lokuvalwa kwabasebenzi lapha emsebenzini kaSebenzile. Naye-ke wayekhona phakathi kwalabo basebenzi. Abingeleleke njengoba wayezokwethula inkulumo ngaphambi kokuba kuqhubeke konke okwakuzoqhubeka. Bavuma abantu ababuza impilo baphile, kodwa-ke amehlo ayengasukile kulona wesilisa ohleli ongaziwa lapha emsebenzini, futhi indlela agqoke ngayo yayingamchazi njengomphathi. Mhlawumbe thizeni onamasheya kuyo le nkampani. Ziyaziwa phela indlela ekuvamise ukugqoka abaphathi, abahlukani laba namansudi nontanjana. Lona-ke wayey'fakele isikhindi nesikibha nje, nabo kophaqa. Umehluko kulokhu ukuba kwakunegama elibizayo. Bakwethu, akukuningi-ke nje engizokusho. Sizokwemukela nangu uzakwethu uZakhele. UZakhele lona wakwaZondo osesijoyinile-ke njengomsebenzi omusha. Uqashiwe njengoba kade kuphume iy'khangisi nje. Ehhe naye uqashiwe-ke. Baphenduke bonke nabo bengambonanga uZakhele bambuke. Abe namahloni uZakhele. Hhayi bo, uZakhele u-happy ebhekisisisa kahle noma kungathiwani wuye ney'nqotho zakhe phela uZakhele wakhe lona. Pho manje ufunani lapha emsebenzini? Ngabe uZakhele, hhayi bo, ngeke-ke lena ayingicaceli nje futhi yazi angiyiqondi ukuthi yenzeke kanjani. Kodwa-ke aqome ukuthula u-happy ukuze ezokwazi ukubungaza lolu suku ngendlela okuyiyona yona. Uzothi uma ngabe esethola ithuba lokuphuma uZakhele lapha ngaphandle kwale ndlu bese-ke naye bayaxoxa beno-happy. Nebala-ke asukume uZakhele ngenhloso yokuyochitha amanzi. Asukume no-Happy ngapha kwabesifazane azenze umuntu naye oyochitha amanzi. Banqwamane lapha phandle maphasishi. WeZakhele wena ufunani lana? Hawu mama, ngizosebenza nje. Hayi bo Zakhele, usungafaka isicelo somsebenzi mina ungangazisi, sibe sibambisene ngokwempilo. Ngaphi kokuthi mina Zakhele ngiy'thwele? Hayi bo, engathi wena usangithanda uyayibona yini? Cha, sithandwa sami akikho ukuthi angisakuthandi, ukuthi nje bengifuna ukukumangaza, bengifuna ukukutshela umsebenzi sengiwutholile, njengoba sengiwutholile. Yazi Zakhele ngiyamuzwa nje uNkosikazi Mlambo ekhuluma ngokuthi kuke kwaphuma iy'khangisi, noma ngithi ngiyacabanga angikhumbuli nje kuphuma iy'khangisi lana. Hhayi angazi-ke mina angazi ukuthi ngiqashiwe, ukuthi kanjani angazi kodwa engikwaziyo ilokhu ukuthi ngiqashiwe. Cha, kulungile kodwa-ke engifuna ukukutshela khona ukuthi cela ungangenzeli umsangano la. Cela ungangenzeli nje Zakhele. Yabo nje yazi Zakhele, hheyi angazi futhi angazi ngalolo suku angazi ukuthi yini engiyoyenza kuwe. Aqhubeke uZakhele ayongena endlini yangasese asale emlindile uHappy lapha emaphasishi. Wayengakaneliseki enhliziyweni yakhe ukumnikeza umlayelo wokuba angayenzi into ebheke eceleni njengoba elapha emsebenzini nje. Aphume uZakhele amfice uHappy esamlindile ephasishi kanjalo. Ehena-ke Zakhele, bengisachaza-ke ukuthi ngicela bandla ungangiphoxi. Ozakwethu lapha, mina ngiyiphethe kahle lapha emsebenzini, angiqomile. Yonke nje into yami ihamba kahle. Cela-ke nawe wenze njalo. Yabo nje kodwa lokhu indlela oqashwe ngayo ayingenelisi. Eyi yabona-ke uma usuzolokhu unokondisa indlela engiqashwe ngayo, nami ngiqashwe njengabasebenzi bonke. Hawu kuyeni bo. Esho uZakhele ehamba ezezongena ngaphakathi eyohlala endaweni yakhe. Kuqhubeke umcimbi wokuvaleliswa kwabasebenzi. Ubesachaza-ke lona owayekhuluma lapha ngaphambili ukuba abanye abasebenzi abezukuvala bazoqhubeka basebenze kodwa-ke bazobe besebenza amahora okungeyiwo lawa ajwayelekile. Wayehleli uThembeka lapha egumbini lakhe. Ya, kuzomele ngiphume nesikhulu, kuzomele ngiphume nesixazululo ngokukhulu ukushesha. Yonke lento engiyizwile akufanele ngiveze ukuthi ngiyizwile kumama. Yazi lento iyangixaka nje. Athuswe ukuwa kwento lapha egumbini lokuphumula. Avuke uThembeka lapha phezu kombhede aphume. Umama wakhe uhleli. Hawu, awungenile ntombi emsebenzini namhlanje? Hawu angingenile ntombi yami, ngikhathele futhi khona omunye engimlindile. Awusondele ungixoshela nakho. Asondele uThembeka azocosha isilawuli buqama phecelezi i-remote amnikeze umama wakhe. Awuvule lapho umabonakude. Eshe umamsi eyidlulisela kuye uThembeka. Awuvule umabonakude uThembeka. Ngivule kuphi mama? Hayi, ngivula nje noma ukuphi. Owazi lapho ukuthi kudlala uhlelo olumnandi khona. Avule uThembeka njengoba vele iy'nhlelo ezimnandi zaziwa wuye. Cha ntombi yami, ungahamba-ke uhlale egumbini lakho. Ahambe uThembeka ebuyele egumbini lakhe. Akuphelanga sikhathi esingakanani kuzwakala ukungqongqoza komuntu emnyango. Ngena. UMamsi owayehleli lapha egumbini lokuphumula efake ingubo yokulala lena eswebezelayo. Angene lona wesilisa aqonde kuye uMamsi. Hawu sithandwa sami uyaphila? Hawu ngiyaphila Mthoko. Yibo uyazofika ngingasakulindele kanjani-ke? Cha bengiseza mama. UMthokozisi esondeza umlomo beqabulana unuka phu utshwala. OMthokozisi laba utshwala sebaphila ngabo ngisho ekuseni umuntu usevele evuke edakiwe. Asambeni-ke. Asukuma uMaMsie aphinde alule izandla amuwole uMthokozisi bagomoshelane isikhathi eside. Baqabulane futhi, bahambe-ke sebeyongena egumbini likaMaMsie noZondo okwase kuyilapho-ke bezoqala khona umcimbi wokuthandana kwabo bonke.